emakhaya umusa wenkosi okaJehova mawephekwini bingelela wonke amaqhawe umprofeti uXaba noDr. X namhlanje ngiseThekwini ngaseThekwini namhlanje ngise-ofisini lapho engikhona indawo esikelezwe uNkulunkulu ngoba lapha namhlanje ngithi ngicela-ke ukunazisa ukuthi nihlale nathi sizawumemezela usuku lokuthi sizovula i-ofisi njengoba nibona nje lapha sizakwenza isikhathi nani lapha emakhaya nani nonke lapha eDurban sikungeni road lapha ungeni road hlalani nathi sizonazisa bonke abantu iwasho sizotholakala khona lapha ekhaya bantu baseThekwini nabakhela iTheku ndawo zonke nami umprofeti Dr. Xaba sefikile uNkulunkulu uselezile icebo lakhe wanikhumbula nonke abantu baseThekwini namhlanje ngilapha-ke eThekwini ofisini endaweni esinikezwe uNkulunkulu indawo yenu nonke sesingenile-ke eThekwini la abantu bazophiliswa abantu bazokhanyiselwa zonke izinto zabo ungakhohlwa ukuthi ukuze into zakho ingalungi wavalwa umuntu uNkulunkulu usebenzisa umuntu nemimoya ebumnyama isebenzisa umuntu wavalwa umuntu uyovula umuntu futhi onobizo nophiwe uNkulunkulu isipho sikamoya ngithi-ke abalunge bonke abantu-ke baseThekwini maduze ngizonilethela inkonzo lapha eThekwini ama-online prayer usuku wonke ngilethele iy'nsuku ngizovula i-ofisi hlalani nathi nibuke lapha ey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook ngikumngeni road kodwa ngithi DJ nababani umngeni center nginobaba-ke okuyibona kakhulu esibambisene nabo abefundisi abangayi ngokwebandla kodwa ababheka nje ukuthi umuntu kaNkulunkulu siyazi ukuthi sinesifo esikhulu esihlasela abantu bayakholwa abantu baqhosha ngamabandla kanti ngeke ungeniswe igama lesonto ngeke uyongeniswa inhliziyo yakho nezenzo zakho eziyokhomba ukuthi umntwana kaNkulunkulu nabefundisi-ke okuyibona abancedisa kakhulu nobaba umfundisi uMhlobo engafikela khona lapha ngase-Durban Station ngalokho baba umfundisi njalo bazi nobaba ngapha baba uGatsheni nalapha ngaqini baba uGatsheni baba sibonga kakhulu ngoba umoya wenu ngoba nokubambisana ukuthi size sithole nje le ndawo ubani uNkulunkulu azange nilethe eduze nomoya kaNkulunkulu ninawo kakhulu ngabe ayikho le ndawo ngiyabonga kakhulu baba nami nobaba uMhlobo naye eceleni bonke baba sikuphi kule ndawo naba abantu nje bingenele indawo le i-opposite Durban Station kwi-long distance amatekisi mawufika la bathi immediately lonke ingeni center kumngeni road eduze laba-ke bakhonze ezihamba sesiswini khona uPetro ezansi kube khona uChester ngemuva malawo nakhona emasitebhisini abosayo kube khona-ke ingxathenye indawo ejwayeleke kakhulu umpumelelo security la kuhlelwa khona i-security but-ke nathina sisenamba 32 umnyango kanamba 32 lapho uDr. Xaba esimthwele khona indawo ukuthi aqhubeke umsebenzi wenu njengalokhu eseshini but nje mawehla esitimeleni mawehla esitimeleni zona kumngeni nami uShoprite ngaphesheya naye long distance bese uza ingathi uze ngakwaChester noma ilokhuzana khona indawo le inibone i-Game City yes ngiyabona i-Game City uze ngakhona but ungakafike-ke bawudla nje kwaPetros nangamasitebhisi akhuphukayo usukubeka khona-ke endaweni umngeni center umngeni road
ngo-32 lapho noDr. Xaba simthwele khona. Siyabonga kakhulu baba nabe i-effort nakukunika khona thina ngesikhona khona la nje sihlangane nayo baba efikile sokwenza inkonzo enze uphengula kwa-Deep Station kwaPlasa esengamane indaba zokuqashisa nokubhekelela i-security ngey'ndaba nabakhonzayo. Siyabonga kakhulu. Usho ukuthi nje kahle hle bafundisi bami ilula le ndawo kusho ukuthi nje ukuthatha isitimela ukuhamba kwaMasha eMlazi ukuhamba long distance amatekisi seduzane. Yes. Indawo nje eseduzane sekhona okwamanje sisazolungisa ngoba nibona nje lapha mhlezi lapha endaweni se-ofisini lapha abantu abazongena khona bezobika iy'nkinga bethandazelwa abantu ngoba into ebalulekile ukuphiliswa komuntu singagcini ngokumphilisa kodwa futhi siphinde sithi uNkulunkulu uthi abantu abahambe ngobuqotho nangokuthembeka. Sidinga ukuthi abantu uma sibabeka izandla sibanikeza iy'washi amanzi yonke into siphinde sibatshele indlela eya ezulwini ukuthi uhambe ubekaphi abantu abayiphathe kahle ukuze iy'nto zabo zikhanye. Siyabonga kakhulu babukeli ngemakhaya Maqhawe nonke. Ngingakhohlwa ukubonga futhi kakhulu ubaba lo waseZimbabwe lona wafika wathola umsebenzi wafika kumina wathola umsebenzi eNigeria. Njengoba nje nihlezi lapha nje kulesi situlo ngoba nibona nje kunje uye wonke baba ufundisi angithenganga lutho Ufakazi la beke khona sixhumana naye. nakho kunye ngapha nje singaphuma siyofesa konke sibusilayo uthatha isibuso sakhe siphume futhi ke size-ke la ngase-reception noma-ke singakaqedeli konke phela sazongena konke nge-television. Nanka amasofa la kulinda khona abantu mabezobona umprofethi sesikwele indawo manje abantu bayalinda la kuzoba indawo yama-product azoba khona lapha tenda ngoba nje mbona iyo yonke la abantu bokulinda bonke abantu bazolinda lapha abantu la abazohlala khona phansi kuzongena ezinye iy'tulo futhi lapha ey'ncane abantu bahlala bantu baseThekwini umprofethi usekhona ushayeleni wazi ukuthi wafa lowo muntu Maqhawe ezulu nonke nelaMaqhawe lonke ibandla ngiyabonga imithandazo yethu ngaphandle kwenu ngabanga lutho nami ngiyadinga ukuthi ningikhulekise nami nginikhulekisa kodwa nami ngiyadinga imithandazo evela kini zonke noxhaso oluqhamuka kumina ukuze izinto zonke y'khanye. Ngiyabonga inkosi inibusise nonke emakhaya siseThekwini njengamanje liyana eThekwini. Siyabonga futhi ukuthi uNkulunkulu uyasibusa ngemvumo. Siyabonga kakhulu inkosi inibusise Dr. X umprofethi Dr. X nogwaja kaGesi umprofethi kwamanje singakhohlwa ukuthoba sizithobe ngey'khathi zonke uNkulunkulu usithanda.